sekunjalo. Ngomunye la imali esheshayo. Awuthi simfonele ubani umkhulu bawo uKatongo. Thi umkhulu uKatongo awuthi-ke ke sikhale kuyena. Sizwe ke ukuthi sikhanyisa ngamalini. Yebo. Ninjani? Siyaphila mkhulu kunjani? Siyaphila kuhle ukuphela lapha. Ngikhuluma noba mkhulu kaTongo. Yebo mina. Ukuphi nendawo kehlala? Mina ngila eThekwini eThekwini. Hawu, useThekwini mkhulu kwangcono ke ngoba nami ngiseThekwini. Yebo phela kodwa kwamanje ngiyatholakala eSteka. Kodwa eThekwini ikhona i-office yami kodwa kwamanje ngise-Estenga. Hawu, manje uthe useThekwini hayi asidlule lapho mkhulu. Uyazi ukuthi manje wena udinga ukusize ngani? ngifuna khona uyazi njenganje wena. Ngiyabona lapho ukuthi hey abantu bathi basizakala lapha kuwena. Imali esheshayo mkhulu. Uyangizwa mkhulu? Hello. Yebo. Hello? Hello. Mkhulu. Yebo mkhulu. Yebo, hawu. Ngicabanga ukuthi i-network. Uyangizwa? Yebo mkhulu, i-network yashopha lapho ngiyabona. Iyahlupha. Ngifuna imali mina, ayikho enye into ongangisiza ngayo ngaphandle kwemali. Yebo, zonke ngiyabuza phela. Udinga usizo ngani lapha? Ngidinga imali phela le mali esheshayo. Udinga imali esheshayo? Okay baba, uneminyaka emingaki wena lapha? Hawu, ngidako 47, ngiya ku-50 nje manje, kukhulekile. Okay baba, hayi phela wena mangabe serious ukuthi udinga uncedo lemali, imali uzoyithola. Ngoba mina kuphela ngisiza abantu bana serious kakhulu, uyangizwa baba? Hayi ngiyakuzwa. Ngihlale nabantu phela, uyangizwa baba? Hayi ngikuzwa kahle. Mina ngifuna uphila kanjani wena, uphila kanjani? Angisebenzi noma usebenza? Angisebenzi ngihleli. Manje wena udinga amamiliyoni amangaki bazokwazi? Awuthi ngibuze wena mina ngifuna nje ukuceba impilo yami yonke wemkhulu. Ngifuna lawo okugcina mangaki. Wena ukhulume wena wedwa Mhlawumbe ngicela ukumsiza umuntu no-500,000. Wamba ngicela ukumsiza umuntu no-500,000. Hayi mncane u-500,000. Yami kuba 50 million, angazi wena ukuthi udinga imalini. Hayi ngeke ngifuna wona u-50 million, angithuthi u-50 million mkhulu. 50 million. Hayi ngeke u-right u-50 million. Manje le mali ayitreseki yini? Kunawubongozi phela kulo msebenzi. Hayi kungcono. Manje ngikuzwa kahle. So wena mamela mina ngizodini phela ngiyezwa. Ngikulalele-ke mkhulu. Yebo, le imali udinga ingene kuphi? Ikwi-account yakho kanye esikomeni? Ngifuna ingene kwi-account. Okay. Increase udingeka lapho wena kwamanje usungena ku-WhatsApp uyangizwa? U-WhatsApp kubuye njengoba nje kubuye kuhluphe nje kanje mhlawumbe okay kulungile ayikho mhlawumbe enye indlela esingenza ngayo mengena ku-WhatsApp ngikusendele lezi zinto. Yebo, ngiqala ngiseqede ukukhuluma usungena khona ku-WhatsApp usungithumela i-account number yakho and inamba isoripota kuwena uma ingena imali uyangizwa? Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Futhi usungithumela igama lakho nesibongo namagama awu-2 abantu bakhini, abantu bashona kudala uyangizwa? Okay. Yebo, angithi ngizwele kahle. Ungizwele kahle? Ngiyakuzwa mkhulu. Yebo, futhi wena usame lapho imali ngiqala umsebenzi wakho, imali bakhanyisa abantu badala uyangizwa? Okay. Fanele leyo kuqala umsebenzi. Hello? Wemkhulu.
ngilungile ukuthi ngiphinde futhi inetwork iyahlupha. Ngathi usekhuluma inkinga-ke manje lo mayina amagama abantu asebashona. Eyi, ya mkhulu. Ehe. Ya ngikuzwile. Manje-ke eyokuqala umsebenzi ngiyakuzwa. Futhi uthumele igama lakho nesibongo namagama awuthi kuphela abaphinde abantu bashona kudala kwifamily yakho enkini. Futhi ufake imali kuchama umsebenzi wakho, imali ekhanyisa abakhanyisa bakubhadala wonke. Malini-ke lokuqala umsebenzi? Imali kuchama umsebenzi baba kuba 1,200 kuphela. 1,200. Okay, hayi. Ngizozama-ke ukukufakela yona kusasa. Futhi wena uzolinda 45 minutes. Emva kwe-45 minutes imali izoba ingenile kuwe. Nama ingenile wena uzokhokha futhi dividend after umsebenzi. Hayi ngiyakuzwa. Shuthi. Yebo, ngithi shuthi wena mkhulu uzongidayisela lo 50 million ngo-1,200. Uzongidayisela lo 50 million ngalo 1,200. Bese ngena lo 50 million. Yebo, bese ngizokwenza lo 50 million. Lo 50 million uzongena kuwena. Hayi. Lungile. Hayi ngizwa kahle. Hayi ngizovuka kusasa-ke. Hayi ngiyakuzwa. Hayi ngizokufakela-ke kusasa imali. Ngoba lana vele kunemoli la ngizohamba ngiyokufakela enakhuzaneni eShoprite. Ya ikhona imadlana ekhona la. Ngizokufakela eShoprite mkhulu. Hayi ngizokusendela mkhulu khululeka. Hayi ngizwa kahle. Hayi ngiyakuzwa. Hayi kulungile ngizokuthumelela eShoprite. Khululeka. Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Hayi okay mkhulu, hayi kulungile nayi ne-airtime isiyaphela ngizokufonela kusasa. Ngizokufonela kusasa nayi ne-airtime yami ngathi iyaphela la. Alright. Hayi ngeke lona bafethu niyamuzwa akanginiki nje ithuba lokuthi ngikhulume. Ufuna kulokhu ukukhulumela. Hayi ngizokwenza njalo-ke niyazi. Iy'namba ey'wrong. Yeah. Kufanele ntate nalo vale ividiyo wena lapho.